ushana uyaphila siyaphila Mbovu ya uchuthwa abangaki wena shana abakuchuthayo nje abadla imali yakho kungafanele ama e-wallet akekho Mbovu khululeka unonkosikazi kuphela nezingane nonkosikazi nezingane uyidlelwa iBetway wena noma iHollywood angazi ngisho ukugembula lokho wena wembovu noma uqoqo umfundisi lapha enkonzweni ngihlala nonkosikazi wami nezingane Mbovu uNkulunkulu akubusise mfowethu siyakubongela uyabona kodwa ushaya kanjani umoya ngoba phela njoba thina siyasho sithi udonsa umfazi ngekhala mawungadonswa uyena sizokudonsa siyokufaka lapha kamama nebhesi sishaya imali Monday to Monday uhlezi unenkinga ungena uphuma komashonisa yabona hey isho liphinde lelo mfowethu uNkulunkulu akubusise eqhawe lamaqhawe Mbovu ngiyabonga sanibona webhoza utheni ubhoza abanye badliwa amasonto abanye badliwa inyanga ubone nje ukuthi ushaya lento yakusukela ikuxoxele inganekwane avele akutshele athi uyazi into zakho kuze silunge zizobe ilungiswa yini ezothatha u50,000 wakho futhi mayekubona uyingozi aqede athi ayokukhommithisa icala ayotshela amaphoyisa ukuthi uyena lo wenza ukuthi yekani ngoba ngithi nihlakaniphile nipayisiswa yini abanye bebekhwela izalikazi uhlale nje indoda ifike ikudla 100,000 iqede ihambe yokhwela izalikazi iqede itshela amaphoyisa ithi ubuzogeza kusona noma uzofika ngesikhathi esithize uyena phela othiphayo ukuthi hayi uzobela kumina 3 ngithe umshayela la kuningi okwenzekayo adla 100,000 wakhe umuntu aqeda akunika isigubhunyana ngazantesani ibhece lomile akunike kona athi izoqhamuka ngaphi imali why isithipho umdala kangaka athi meqeda lapho athi izobifika ngamamiliyoni imali izobiqhamuka ngaphi athi mesuka athi kufanele uthole noma ikhanda lengane noma yini athi ofika ngesikhathi esithize akubamba amaphoyisa ayabhula cha uyena othipha amaphoyisa ngoba uyisithuthuthu wena uyisituphethu ungqimqim imali yasetshenzwa ibekho ayinawo umlingo yebo abanye bayayithola ngokugembula fundani ukuhlonipha imali ungaloku udlala abantu bazodlala ngawe khona wayengithipha ethi angazi kuthiwa inimlosi ethi angazi yenziwa kanjani ngisayoke ngemibuzo oyichaza yekani ukuhamba nipha abantu imali awukho umlingo emalini you work and you put money away save money it's a simple logic right ababa nemali laba abakhohlisa abantu laba abakhohliswayo ababi namali mangabe banayo bayazi basebenzaphi ayekho imali yemagic imali nje uyayisebenza wena and ngabantu abanye abakubonisa right awubatshela usebenza no CFO wakulewa masipala nebimali baze bathi hayi ngeke uhleze hamba yedwa vele imali isikhathi esiningi mawuba right ngoba umuntu osuku uhamba naye mangabe umngani nombani uexpect share ngishakuthwa akenzi lutho uexpecta nje ukuhamba nawe khona imali ekufanele kumuphe yona so naye akahamba yophanda enkathi uphanda so what I'm saying is but at the end of the day kuhlukana imindeni kwenzeka into eziningi imali iyasetshenzwa fundani ukusebenza nibeke imali yekani ukukhohliseka niyeke ukukhohlisa abantu trust me there's no magic emalini athi umfundisi nizokhulekela ini ekuthiwa khona amaganyana esingisi athi nizokhule imiracle ukhohlise awungitshele udlale to Joel Austin udlala umlungu le America ufaka imali envelope indizi yekuyena imali yena akayikhulekela uyifuna kuwena yena wena uyayikhulekela nayi ithipha nibadala kangaka hayi msana kuba yithipha nina hawu usukela umuntu uyompha imali indaba lo othi unendlela zokwenza abantu babe right angazenzi yena akenza yena kuqala athi uzokunika iring yenhlanhla yokuthi uma ugembula uyambona nezindlu ziyawo uxakekile mangenjalo una namabodyguard la bayafika abantu bayalwa abafuna imali zabo ayikho lento nawe usazoyifaka futhi imali uzopha umuntu imali uyaqhubeka mangenjalo uzopha umfundisi umuphi yini kwenzekeni
makusuka lapho omunye uyiqhunyiselwa amantombazana wamdla amkhuthuza khumbula la emhlabeni njoba weza uwedwa uNkulunkulu wakwenzela umusa mawubona ukuthi ngisho unkosikazi wakho anishare into eyodwa ubuyisele emuva empilweni I believe you have a right miyeke nawe sesimawubona ubhudlo naye ubuyisele emuva empilweni because akufanele uhambe la emhlabeni uregret yabo asebenzele into yaphambili yena uthi ngeke yilambe izingane zakubo usuzokondla laba abantu abawu27 into abayaziyo bayahamba bayokhwelana namadoda abo kwenzeke bazale kwande fanele kuloke wondla wena ingaka ungayi phambili uzoya kanjani phambili umsebenzi wabona ukuthi bakhwelane nje kuphela wena wondla liyanda leya team oyondlayo umasipala isithandeni nini hlonipha imali ugada imali wazi ukuthi kule mali oyithola and trust me kuzoqala unyaka omusha uDisember sobhekana nawo udlala istock fela wedwa iloke kwa ngahlakanipha uzothuma umuthi sebalekele imali stock fair nawe usayongena lapho ebe munye nabo yini ehlula ukuthi uyibekele imali u4000 ngenyanga stop orders bekele 4000 about 10 u40 uzothi mawuphela unyaka no52000 bekani imali simple hlonipha imali ungahambi upabantu kunomhlabelelo othi akathengwa ngegolide akathengwa nangemali nomfundisi akahamba osebenza abeke imali yakhe ahole naye njengayo yonke indoda simple uzosukela indoda nje ikutshela kufanele ithenge ihashe ayihambi yobeka imali sebenza ubeka imali ithenge ihashe akho umuntu ozokuthengela imoto simple uNkulunkulu anibusise bakwethu what a wonderful Friday bakwethu I know ukuthi asiholi imali elinganayo obeka 4000 kungangamandla akhe obeka 1000 kungangamandla akhe kodwa uma merchandise awuhola 6000 and trust abantu anticipate isikhathi kufanele kungenazo uma merchandiser imali yokugibela oyikhiphayo mangabe uhlala ngasemsebenzini uhambise lengangamandla ekhaya udle niyeke ukuthi niphile ngobucofu odla ophila ngeKFC nama ribs kunuka more than oyiphilela okadla isinkwe esigcotshwe iRamaphosa nodla uphuthu neklabishi right imali eningi ugadekini ukudla okuchithwayo bathi choko abantu badle kusho ukuthi u4000 uspende ekudleni niyawuchitha 1000 uchithwa lapha ezaleni okubhlunga umili but awubona ubrongi kuloko awubona ukuthi njalo nihleze nesikhokho esingaka zifundiseni nje ukuthi nisafe akekho onilwisayo nonijahile mawumubi mawuyifanda nami nje awunankinga khulileka noma ungadla isinkwe esigcotshwe iRama uphuza itiye abantu sethi kuthiwe zala ekhaya ingane ayisidli nje isinkwe esisodwa Nkosi yami fanele nibeke noma izidla noma kunamaqanda then how do you go forward in life? You spend so much saying on a breakfast, you spend so much on lunch and so much with dinner. Then uya kanjani phambili empilweni? Save imali. Okay? Save imali ntate Frank. Save tšhelete morena. I know ke tla kwala hona jwale. Mara ke kopa hore batho ba save tšhelete. Ha iyo tsela hore batho ba ka ba le tšhelete be sa save tšhelete. Saveani imali yekane uxhaphaza wesomthu imali. Amabheke eMcDonald's reporter so much profit because of you. Naku kuphuza. Yini emnandi somba ushayeka phansi la. Phuza nje ukuthi uhlasimulise igazi ube right. Ibhodlela ulithenge ushaye nje inyanga yonke. Ibhodlela lo $600. We save for the future siswami. Njalo hlezi uxakekile. Ngisho ukuthi uyavakasha uboleka ipaint, uboleka ibhlukwe, uboleka icathulo, uhlula ukafoda lezo zinto. Uthenga impahla zakho, ungabe futhi namabhlukwe awu20. Alright amabhlukwe awu3. Awana se-20 amabhlukwe amade awu3 mawumtshitha, ikhindinyana eziwu3, uyayibona ngisho yophaca ababodwa, amateka awodwa, noma ngaba u2 amateka, nebhathu eyodwa straight. Usungaba ke nensudu eyodwa. Okay? And that's it. Ubeka imali. Ungalwi nemali. Le ntombi ethi yona ifuna imali kuwena. Angisho kabi yeke.
uzoba nokuthula. Uhleze uxakekile ungaze uphathwe i-stroke. Ngazovuka ukufa kokuwa ixakekisile kufuna imali phatha inezitori kufanele ihambise i-CV angazi kuphi emhlange call center inobaba inoma inabafowabo ngoba mzukwane nixabani iyakuthelda izalwa yodwa ayiqhumanga ngetsheni kodwa mayihambisa i-CV umthwalo wakho mayihambisa i-CV unomthwalo kodwa mangabe nixabana ungasho ukuthi uzoyishaya cha umuntu osifazana akashawo naxabana athi wena nicabana ngaqhuma etsheni qhumanga ngetsheni mina angezwa angazi ukuthi ngithini kodwa ke isethebeni sithathe nje 10 minutes before sivala bantu bakithi how do we go forward as a nation asizenzele nithina ngizwe imbono yenu Zoma Nsena ngakubenzela utho nesonto libathithizisa kakhulu kodwa ke uthanda inyanga uthithiziswa yinyanga uthanda amantombazana uthithiziswa amantombazana khona uthanda ibhola uthithiziswa yibhola kukhona nje into emthithizisayo uzothi usihlala ngazi wabalandeli beswalozi kuphi uyena uthutha imali khona uthanda isonto olwezihlanu ebusuku bayahamba ngevan ekhanya ilambe lodwa thuiza yona ngazi bayocula kuphi uvela ubonda yikho lento akanamali uxakekile uboleka imali zokulayisha abantu kiwa lapho